Sanibonani nginamukele kwiSenews bafethu kushubile kuzalo. Before siqhubeke nevideo yethu bengicela lapha ke usubscribe uphinde ulike ke le video ke. Sibonile ke izolo ke uzalo lishiye sinembuzo eminingi ukuthi ke engabe ke lapha ke uNkazimulo ke ushawe ngampela unkunzi noma bekuyiphupho, but ke impendulo engakunika yona ke cha bekuyiphupho nje kuphela. uNkazimulo uyathuka noma uthuswa izinto nje ezenzakalayo empilweni yakhe, egcina sejela ukuthi ngoba zenzeka unkunzi oyiphindiselayo, njengoba sazi ke lapha ukuthi uNkazimulo yena ke owakhaphela ke unkunzi ke wamhambisa ejele. But njengakusho nje ukuthi cha konke lokho kwenzeka izolo, sibona lapha unkunzi ke efika lapha kuNkazimulo emshaya ezamkhipha ke lapha emshisa ngaphandle, bekuyiphupho nje qha kwaphela. Nangale ke siyabona ukuthi izinto ke azikho zinhle lapha kwaXaba ke, njengoba ke uNjeza ke engafuni ukubuya ekhaya, unje ulili nje nanaye usenokuyisola ngaphakathi and uyimisele ukuthi ke alungise ke izinto phakathi kwakhe naye lapha ke uNjeza. But ke asilinde sibone iviki siphethele nje, engakusho kuningi okusazokwenzeka kuzalo okuzoshaqisa abantu abaningi kuleli viki. Nombatha ke zimshubele ke lapha ke endlini, njengoba ke izinto ke zibukeka zingakahambi kahle phakathi kwakhe naye lapha ke uLadlamini, because wayitshela ukuthi uMbatha cha uLadlamini nje hawu into azoyitholela kalula, but ke isimo ke asenzekanga kanjalo, sihamba kabi asimhambeli ke kahle lapha ke yena ke lapha ke uDlamini. But ke mbukeli ngicela ukhulule uDedile Igazi, thina ke sesinyiso uqinisekisa ukuthi sak-update ke ngemibuzo ke oyibuza yona ukuthi engabe ke kwenzakalani noma kuzokwenzakalani kulo lapha ke uzalo. Ngicela ungakhohlwa lapha mbukeli ke ukulike le video uphinde usubscribe kule channel ke yethu ke iSenews. But ke ukubaleka kakhulu mbukeli nakho konke ukwenza lapha nesiqiniseko sokuthi uklika i-notification bell ukuze uzohlezi u-updated ke ngendaba kanje ezithintana nazo lapha ke uzalo.